kuzothiwa seningikhumbule bafowethu. Nixosha abantu ey'teji niye emcimbini ningikhumbule. Ngiyabuya ngoLwesibili. This week I'm coming back. Bro, you know, I'm coming back. Yabona bafowethu manje. Ngiyezwa ukuthi ningikhumbule ekhaya. Niyangidinga bafowethu. Nixosha abantu estage nithi nifuna Igcokama bafowethu. I'm coming back. I'm coming back at home. I miss you guys. I miss you. I really miss you guys. I'm coming back this week, I promise. I swear, guys, I'm coming back this week. You understand? You understand? You know, abafowethu ngiyabuya bafowethu. Leli viki nje bafowethu. Awukho umcimbi ozoba khona vele phakathi nesonto uyabona. So angeke ngixoshe umuntu bafowethu until ngize ngibuye. Ngiyapromise ngithi. Ngithembisa ukuthi ngeke ngixoshe umuntu stage. So ama-gig onke azoba khona sengizoba khona manje. Kodwa ngizomkhanyisa. Bangena stage. Justice unibona. Yes. Another thing ukuthi angidubleki. Fake bulletproof. Angisadubleki, ngifake bulletproof. Yama-dollar. Yama-pounds. Yama-pounds. Ama-dollar into encane kakhulu i-dollar mfowethu. Phethe ama-pounds mfowethu, yabona. Phethe ama-pounds mfowethu ngiyabuya. Phethe ama-sweet, ngiphethe ama-pounds. I had everything. You think? You understand? We need to chill right now. We need to chill with my friends. We're going to chill with my friends, guys. You know, I'm coming back this week. I promise you. I love you.